Sanibonani, ya. Uma kuwukuthi mhlawumbe uyaphetha lapho mhlawumbe umlenze webhulukwe or umkhono wakho ovulekile kanje, uma kuwukuthi usebenzisa lokhu okuthiwa i-domestic machine, lo mshini lo okanje, angithi niye nowubona ukuthi iyasuka le nto. Basuke phela bayenzela ukuthi mase uphethe into mhlawumbe evulekile kanje, njengonyawo lebhuluku, uyikhiphe phela leya nto leya, kuyasiza yazi ukuthungeka kahle. Hhayi uma uthungile angathi niye nibone ukuthi uthunga la mhlawumbe sithi uphethe ibhulukwe, kuvele kube ngathi nemfincizi ngala, kube kubi kungalokhuzi, kungathungeki kahle. Lokhu kubuye kusize uma kuwukuthi mina ngiye ngenze kanje, iphume umuhle umphetho wami mengithunga kanjena mina. Kodwa phela kufanele uwuphine kahle, kuyasiza-ke lokhu ukuphina mase uthunga nje kanjena yabo. Uphuma kukuhle Nkosi yami le nto oyithungile. Angithi niyabona nami la, la bengiqedela umphetho, ngenza ini, i-graduation gown yengane lana. Iyo le ebengise ngiyiphetha la umkhono wakhona lana. Nani mhlambe nawe uma usuyaphetha nawe ubuyenza kanjena, uma kuwukuthi usebenzisa lo mshini lona okuthiwa i-domestic machine. Yonke nje ijwayele ukuba nje iyasuka nje leya nto kube kanje khona uzophetha kahle phela umkhono noma asithi unyawo lebhuluku uma kuwukuthi uphethe ibhuluku. Ya, ngiyathemba khona usizakalile kule vidiyo. Ngiyabonga kakhulu aba-subscribe-ayo, abasherayo, nabalayikhayo amavidiyo, nabashiya ama-comments. Ngiyabonga kakhulu. Nawe ungashiya nje ikhomenti, kuyasiza kakhulu i-channel uma kuwukuthi ushiya i-comment lapha kwi-comment section. Angithi yabo sekusale ukuthi manje ngi-ayine phela khona izoba right into mase ngiqeda uku-ayina. Angithi niyawubona ukuthi uphume kahle kanjani umkhono la ngiphethe khona, uthungeke kahle. Nayi-ke igawuni eyengane-ke le, ngizozama ukuphosta ividiyo yakhona ukuthi manje ngisabhizi, phela ngisa-editha. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela. Ya, ngiyabonga, thank you so much.